Yebo gogo. Akuthathe isikhathi ukudlala la sesikodwa ntombi. Okay gogo. Ngijabule ngifile ngane yami. Bangitshelile omasithwana labo gogo abahlola intombi ukuthi bakuthola ugcwele uthempi uyintombi nto. Ngiyayiqhenya ngawe sisi. Yebo gogo, nami ngiyala-ke njengogogo wakho ngikuyaleke ngikutsheleke ukuthi uma uyintombi uyiphatha kanjani. Uma uyintombi uyahlonipha. Uma uyintombi awugcwalagcwala esitradeni. Uhloniphe ubuntombi bakho. Awuphuzi, awuhamba amathaveni. Uyayihlonipha njengentombazane eseyintombi nto. Ngicela ukuthi-ke kusukela namhlanje uzazi ukuthi usukhulile-ke manje. Nalesi sinqumo osithathile ngane yami sihle kakhulu, kodwa sinzima. Siyahlaba futhi ngoba bakhona abayokuthuka bakubize ngayo yonke inhlamba ekhona la emhlabeni. Ngicela ukuthi-ke ungenzele nje ifavour, uze ungabamameli labo bantu labo. Yezwa ngane yami? Yebo gogo, ngiyakuzwa, ngiyakuthokozela ukuthi iy'yalo zakho. Yebo ngane yami, ngisacela-ke ukuthi-ke uhlale ngentombi-ke, ungajahi abafana. Konke kunesikhathi sako, akukho kungeke kuze kufike. Ngiyabonga-ke ngane yami. Usungahamba-ke uyongenzela itiya-ke endlini. Okay gogo, athi ngiphuthume. Sukuma-ke ntombi.